Ngiyayikhetha inkosi enkulu yasebukheni bamanazwe Unyazi lwezulu. Bangcwele siyabonga ungena kulomuzi. Siyabonga nokwamukeleka. Nakuba-ke kuyithuba leli linzima. Inkonzo ephelele yomnikazi siphelele sifundile. Khona amavesi nje amabili lapha emthandazweni wesabatha. La ubona khona uthi uShembe unokukhuluma ungefani nokwethu thina abantu. Ngithi uverse 16 noma uverse 15 la ethi khona uma mina njengomuntu la engangathi khona ayike seningaguqa manje kodwa yena uthi mekhuluma athi bandla elikhulu likamenzi wezulu nomhlaba abesethi khona akubusiso ukuguqa nokuzithoba kwethu ukukhuluma lokho kwasezulwini ube nevesi lapha enye la ethi khona njoba namhlanje kuyisabatha athi akukuthandaza kwethu akungabi ngokusho kwethu kodwa kube ngokusho kwakho Nkosi uNkulunkulu wethu. Namhlanje njoba sila size emthandazweni kade siyenza yonke masabatha einsukwini zonke namhlanje sizophelelisa noma sizolanda lokho kuyena. Amen. Amen. Ngithi 86 nezilama lihle kahle umkhuhlane cela nje nami ungadli kakhulu bese ngidedela insizwa 86 Idladliswe Nkosi lapha endlini yakho angibone ngingaphandle ngazanga mina angidlahliswe lapha endlini yakho angibone Uma silapha siphambi kwaShembe siphambi kwaNkulunkulu lo nkulunkulu ngenye imini onyazi lwasezulwini lothi maliphuma ngingowakangcobo mina la ePotchefstroom eyivele Temple. Amen. Ngenye imini inkosi mayiphuma khona ekade yenza umhlangano kaMarch yathi mayihamba lapha endaweni yangakithi kunenye ithaveni ekuthiwa kuseMbhobose khona umfana besikhula naye akakaze aba eNazaretha ethi ngenye mayidlula inkosi kule thaveni ifikime imoto bese ziyama nezingemumva wayesebiza umuntu ongesile ongekho phakathi kwethu ngubene emhlophe wayesembiza ngegama lakubo nesibongo sakubo uthi Sandile Sandile Khungo woza la wathi ukusandile ukuthi ungazelwaphi uShembe ngoba babemile bonke bembuke esedlula othi ngase ngisondela wathi mayefika ngoba lo mfana ngoba besikhula naye thina ngamthatha amesho loku ngase ngimusa kubagcotshwa bakithi ngisho ukuthi uShembe uNkulunkulu vele ezulwini. Amen.
Ngenye imini sahamba nobaba uShezi umfundisi. Sathi masiya komunye umuzi olapha ya oshabeni kuthiwa kuse-Assisi. Kulo muzi wathumela ingane zakambili wathi asiyolandwa thina ngoba sisemachisini. Kwase kuntambama siyafika edrobheni imoto seyiphelile sase sima nje sincika ngayitolo. Kwase kuqhamuka ikhumbi nje ayindala. Yafike yamala nemeleni niyaphi sithi nayi siya kumkhulu oshabeni. Yathi ngenani ngiyakhona. Sase singena la seliyana izulu. Yaqala nemvula wayizwa uthi hayibo. Sizokhokha imali ephelele njengoba sinethwa siphakathi. Usethi udriver ningakhokhi. Ningakhokhi into engiyifuna kini ngifuna isibusiso kuphela. Yase isuka nje samba. Usethi lo vala isicapha. Uthi bafethu ngiyazi mina ngifuna into eyodwa nami ningibusise. Ngifundile ngifuna umsebenzi obuthisha ngiwutholi. Kade ngahlala ekhaya sengize ngancama ukuthi ngizosiza nanga ubra wami. Sibusiso ke asazwa ethi uvama ukuthi ubaba Unyazi umvangeli athi umuntu noma ngakuphi inkomo gada isibusiso uthi inkosi kubusisa. Othi ngiyabonga. Ngoba isibusiso siyifa lasezulwini. Amen. Ethi ke le insizwa amasamba nazo niyawazi lo muze niyakuona cha siwazi kodwa kuthiwe sokwehlaphi. Waye siyasifunisa wona safuna sagcina siwuthola. Sathi masehla base bethi labantu hayibo. Senizokwehla kanjalo base nikutholile nisasibusisa ingane. Ngokukhulu unganaki sasufo kwathi inkosi nibusise, inkosi nibusise. Nkosi nibusise bayithulela base beyahamba. Wathi ngelinye yesabatha masiphuma etempeleni lakithi sithi masiphuma sasa sibona imoto emelapha esangweni. Ayi sase siyasho sathi namhlanje siyahamba nomkhulu khona umhlangano esiya kuwona. Phuma sithi ngqenga khona esangweni. Zase zehla le insizwa zombili. Sathi niyasikhumbula nina? Hayi thina vela sange sibanaka into sasifuna la kunomkhulu khona. Sasingadinga okwabo. Sezithi le insizwa silana nje sizobonga. Hayibo nibongani uthi omunye mina ngutholile umsebenzi ngiyofundisa kaNongoma. Amen. Othi lo munye mina ngizobonga nayi imoto ngithola imoto entsha ngizangize ngiyikhokhela inesent. Sathi thina lokukhuluma khambiseni kubaba umfundisi. Sase siyabathatha baya kubaba uShezi. Beyobonga lo ukuthi umfundisani ngabongi nakimi bongani kushembe uyena oniphile. Amen. Engathi ungizwa ngihlabelela ingoma ka86 leya ngoma ngithanda into eyodwa ayibuzi komunye umuntu ithi ngihlehlisa ubankosi endlini yakho. Yenzeka uthi ukhona kodwa uzibona ukude. Nenye into namhlanje kuzamakhaza manje abantu bazoqala umuntu athi hayi ngiyobona enkonzweni yasemini. Athi omunye hayi nasemini hayi sengiyobona ngelizayo. Ngenxa yamakhaza. Sike sabona umunye ubaba lapha ngakithi wakadlamini. Ngalesikhathi seCovid uke wagula lwababa kwagula nonkosikazi wakhe. Bangena esibhedlela wayeseyahamba unkosikazi emhlabeni. Ehamba ngeCovid. Othe mayihamba lo mama waphuma udlamini eyongcwaba unkosikazi waphindela esibhedlela. Wagula udlamini unengane eyodwa. Othi udlamini ngase ngithandaza noma sengisesibhedlela ngathi inkosi kunalolu sizi lokugula kangaka ngibulawa ukufa engakwazi ukuthi kwaqhamukapi kuvelaphi kungcono ungithathe. Othi kwase kuthi kuloko kugula wayesayibona inkosi lifika unyazi lwezulu. Lafikelele esibhedlela lathi yadlamini ufuna ukuhamba. Wayesethi baba ngifuna ukuhamba. Wayesethi kodwa baba inkinga yami
nginengane eyodwa angazi ukuthi njoba isekhaya idleni imbuzi zami ibhekile yini wathi pho ucelelani ukukhamba awufuni ngani ukuphila yaseyithi inkosi kulungile edlamini umthandazo wakho okukhamba emhlabeni uzokwenzeka ngoba sesuzwile thina boshembe othi lo baba ngase ngidlula emhlabeni othi wathi mayefika entabeni zamaZulu othi wafika wabona inkosi uThingo umuse kade sinawo izolo uthi azange awubona othi akulunya othi nonya othi wathi meza yaseyithi ya mfana uwaphulelana amasabatha ethi kwase kuwa isibani othi wasezibone esehlathini ehlathini elimnyama uthi lapha kunehlathi labantu abaphula isabatha othi noma ungalithatha uzipho lakho ulibhenge kulibona othi bayakhala abantu bafuna amasabatha bawaphula sabatha uDlamini watshelwa kanjalo kwathiwa isabatha alephulwa Amen. othi wathi mayebuya esayibona ngoba kulendlu kaRound nayo inkosi ihlela uThingo ithi yaseluthi uThingo weDlamini yini ekwenze waze wangena ukugula ngoba wena nina nabizwe entabazwe kungakafika ukugula ethi ngesikhathi inkosi ithi hambani niyentabazwe engasali noyedwa ethi nani yothatha umgomo Amen. othi koDlamini ugula uguliswa yiloku kufa ithi yaseyiphindi inkosi yaseyithi haya sambe eDlamini khona indaba ongazazi ukuthi ithempeli lakho likuphi ogada umkhokheli wakho umazi hlonipha umkhokheli hlonipha umshumayeli abaphathi bakho bazi ngoba ingozi kuyenzeka isikhathi umuntu axabane nomshumayeli la abesethi hayi anginandaba maningi amathempeli yabo ithempeli wabhabhatiswa kulo thikithi lakho libiza lona likhe linye sho njalo uDlamini uthi isono sakhe sesibili uthi yasethi inkosi Dlamini ngifuna uhambe uye ethempeleni lakho othi wathi baba ngisekho lapha uthi ngale ayikhulunywa indaba ukuthi usontaphi ethi wena wabhabhatiswa kuphi wabiza liphi ithempeli wathi kuthiwa shona kulo othi uDlamini ngalifuna kwaze wacishwa kwayosa othi ngithi mase ngiqhelile ngithi ngiyabheka ithempeli lilapha masango kuphakama phakama othi uDlamini kuloko kugula kwakhe uthi ngathi ngiyalifuna ithempeli uthi yaseyisha inkosi yaseyishizi yathi Dlamini waxabana nomshumayeli iphindele emuva ethempeleni yathi lela thempeli okulona asilazi phinda la unethikithi lakhona yathi umuntu kuleli bandla ubhabhatiswa kanye othi wayesetshela kwathi uDlamini uzoba nenhlanhla uthi sokuphindisela emhlabeni yathi inkosi uma iphinda ithi abantu abayentabazwe wena uzubhalisa ekuqala ube wokuqala uyothatha lowo mgomo uyophila Amen. Nkosi buseni kuzwini Inkosi yamalanga. Amen. amen Siyabonga. Ithuba elivelileyo. Ngibambele ngazi. Jeremiah. Lokhu insimbi yonke le. Ngiyayikhetha inkosi yamaNazaretha. Amen. Mina igama mandibe ngohlobo. Mina igama lami endaliphiwa ngumkhulu. Kodwa ndingumthuliseni. Wakwamaphuthweni. Uwenzela uba isibongo ibe ngumgulwa. Kuye kube nzinyana ke xa ndikwecala.
bese nisebenzisa ichashaza elincane esithakazelweni elithi bhengu ukwenzela into yoba kusheshe. Namanje amen uyakhupha indaba kaDini. So mangala ke bathi bhengu, kodwa xa ufika kwela kuthi bazothi mkhulu yimke lowo ebheka intanti temple umshumela ukheswa, umvangeli kumkani ufaku, umfundisi ubhedla eThabane. Ngokucela isinkwa ke ngise-Push-up Stone la ngizama khona ukuphila. Ngicela ke sibambe 150 nje ivesi elilodwa. Unothando umkhulule unomusa kithi uyasithanda uyasithanda umkhulu inhliziyo iyakhohlisa kunakho konke, yonakele kakhulu. Ubani ongayaziyo? Mina Jehova ngihlola inhliziyo, ngilinga izibilini ukuba ngiphe ilowo njengokuhamba kwakhe. Le ncwadi yonke indawo ezweni iyafunda bayazi bonke abantu. Nesizokukhuluma ngoba sokukhuluma ngoshembe emdala. Ayikho into entsha amaNazaretha. Ngoba sethi la ukuvuselelana nje. Ukuthi la sikhona siphelele. Akukho la umuntu ufana la ekhona kodwa umuntu akagade inhliziyo ngaphandle kokulinda konke okukhona emhlabeni. Uthi umvangeli waye kwasuka umfowabo unezingane ezifunda ngale ngabompangeni. Ama holiday usiyayihlangabeza izingane. Ngeke amvangeli nezinye ezo3 zikamfowabo. Uma sephuma empangeni ezangala ivani ithula imoto emgwaqweni. Abe sephuthumehla abeke lokho wothaya ngilana ngemuva uwonisha ezinye izimoto ukuthi nakho zingamshayisa imoto yakhe seyithulile. Uthi wasethatazela enza lokho wase kuqhamuka iveni yomlungu yayishaya imoto yakubo yantinga yoshona ngale emfuleni.
bathi bayibona khona iyavutha imoto nalezi ingane ngaphakathi basha zaphela ingane base bafonela bafike babutha lowo mlotha bahamba bayolondoloza uthi ke akubanga isikhathi esingakanani umvangeli nomama engakasithuli lekhiphe lento yakhe yokuhlonipha bathi behlezi endlini bathi bayezwa kunuka umlilo mabethi bayabheka eminyango enye indlu ngala iyasha yavutha bethi bayabheka ukhiwe la eminyango umuntu ufike wakhiya waseshisini uthi ke lagijima ikhehla lithi liphosa ngaphakathi balibamba ngebhantshi laselima yasha indlu yaphela bathatha lokho bakulondoloza sekusha ke manje ingane yakhe ingane zakhe eziwu-3 zamantombazana eyodwa isho kuleya kabhuti wakhe eziwu-3 sezizoshela ekhaya ingane uthi ke wayesengasazi ukuthi ucabanga kanjani mayicabanga acabanga phela endleleni uthi kwaze kwabangconywana mhlazane kwafika umkhokheli nabanye omama bathi hayi mshumayeli khona ushembe uzokupha noma eyodwa ke intombazana ngoba phela indoda iyaxakeka kasexa kakhulu makuthiwa umama uvelisa kakhulu ngala ngakuthi neyinsizweni uzugcine sosithi hayi kungcono mama sibheke omunye mhlawumbe yena ngawenza kangcono umsebenzi kunawe amikisa avelise ngala nangala asingaze sasolana thina ukuthi ungenze ukuthi mhlawumbe nangala akudubuleke ingane zamantombazana sisola ngale ukuthi hayi wena ngathi awenza umsebenzi yithi ngiede uthi ke wathi umkhokheli hayi mshumayeli wasamshumayeli Themba ushema uzokunika ingane noma eyodwa yentombazana uthi ke bahamba ngempela seyenzile imisebenzi wawuvala umlilo bahamba bayothingela lenkosazana wayesefika ecela baba noma eyodwa yentombazana uthi ke mekhuluma ngokudlule leyo ntombazana ikhona namhlanje isiyalotsholwa kabonga ushema njengoba ngisho ngithi unothando uthi umkhokheli uzindela la ezimangweni khona umuntu inkosikazi owayinezingane eziwu-3 naye yashona eyodwa bahamba bayingcwaba ingane kwaba kuhle mangukuthi kuba kuhle ungcwaba angcwatshwa leyo ngane kwaphela ngesonto elizakho lamapiki kwathi la kolwesine kwashona enye futhi yesibili base bethi hayi usuku lamapiki aliphenduke umngcwabo futhi bangcwaba ngalawo mapiki amalungiselo amapiki bathi hayi sowabona ngesonto elizakho kwashona yesithathu base beyingcwaba uzwakala ke lo mama ethandaza ngesonto uthi ngiyabonga Nkosi ukungithanda kwakho kangaka awudeli ukungivakashela noma ungivakashela kabuhlungu kanje uthi kwabayike lelo langa ila kwanqamuka khona ukufa kulowo muzi le nhliziyo okukhulunywa ngayo la umbili akazange bayihlula labantu ngikhuluma ngabo ithi noma babhekisa ngalo ukuthi ngeke uma sithandaza kungezwakale asithole umuntu ozosisiza kulento laba bantu bahlala bazazi ukuthi bona babantwana bakaShema bona babantwana basekuphakameni bayazi ukuthi uma bexakwe yinto akukho la fanele baye khona ababheke uShema muhle ke manazatha umuntu unyazi lesithandaza nsuku zonke emthandazweni walo alukushiya ukuthi ningalingwa izinto zomhlaba eziphilayo namhlanje siyayibona impilo ukuthi igijima kanjani isenza umuntu athi noma ethandaza athandaze ngesonto linye ngibhekile ukuthi mina ngiyoba nje ngiyofana nini nosibani bani namhlanje sikucompetition engayazi uma uphethe isikhafini sophuthu uhlala lapha wedwa uhlala nabanye abantu abakasho lutho usaba wena wedwa abakasho lutho yini inhliziyo iyakudusa kanti umuntu owaziyo ukuthi la ebuhleni asizile ukuzobusa amaNazaretha iminyaka esiyiphilayo la iqali ukuthi 8 noma 70 ngazi ebekela umuntu ukuphila wathi kuya ku100 ibonus kodwa impilo yangona phakade siya kuyona ingale yilefa lesisebenzele ke sekulenyama ukuze ngale abe maningi nokamathuba okuhlangana noShema amen muhle umuntu oyilinda inhliziyo yakhe azi ukuthi noma khona ini kodwa yena ngelinye ilanga waphakamisa isandla wathi ayikhetha inkosi yasebuhleni umuntu onjalo uhlale ekhumbula ukuthi noma ngihamba kuphi mina ngowaShema la ngihamba khona ngirepresent uShema uma uhamba kabi uthi uyambona kuShembe ukuthi unjani akushiyi ukuthi masibani bani akushiyi ukuthi udlamini uthi uyambona yena uShembe ukuthi unjani ukhona umuzi wangithi okamvangeli
akusho ukuthi kahade kuthiwa yikashembe bonke abantu bendawo ngisho ugibela itekisi uya ethempelini lebhotani kuthi uya kuleso lamashe kashembe hayi ukhona ngoshembe simbonile ube gibele emotweni uhle lapha kwakho kusho umvangeli sadlulayo wayebizwa ngoshembe so la ukhona usuke ushembe ekufanele lo shembe umphathe kahle ubusisiwe umuntu endaweni yangakubo omphethe kahle igama lika shembe elingabhalwa ngodaka ngenxa yakhe asibone inhliziyo manazareth kakhulu sisebancane kuningi esazovela kuwo bangcono abantu abadala noma ngingasho kodwa uyabona sekuwa fast 3 thina sisazophila sesinga overtake njengoba imoto encane yayidlula enkulu sesinga overtake nje kodwa kona uyabona ukuthi isikhathi sekhona kuthina ufanele manje silonde kakhulu inhliziyo zethu waze wathi omunye umuntu angimxoxa ngendaba yami ukuthi hey ndoda sengineminyaka miningi 7-6 ingawuthola umsebenzi kodwa ngenze ukuthi ungawuthola umsebenzi khona ushemba kubekele khona siphila ke ngelo thembe linjalo lokuthi noma kunje namhlanje kodwa kusasa zingashintsha izinto amen asibekeze namanaza kushembe ushembe uphelele ushembe uyikho konke okukhona emhlabeni ukuthi mhlawumbe into esihlupha kakhulu asazi ukuthi umuntu ngenkathi ezalwa wayephathiswe yini manje kuyenzeka ufuna ushone ngale kanti indaba yakho ingale uvula igephu ke manje uyohlangana nayo kudala indaba yakho ubukhala kuNkulunkulu kanti awuhlangabezane nalokho wazalwa ukuphethe kodwa uNkulunkulu ngoba uhlala enesu njalo uyokwenza uhlangane nokwakho akuzele emhlabeni ube sewuyaphumelela ngicela ukubonga amaNazaretha zikhona insizwa mina ngiyivula ndlela nje ivula ndlela ayikho futhi nento ethenga zinila likhulunywa impondo ngingisiza kanjalo ayikho into ethenga azikhulunywa impondo nalapha emotweni nje bathe angibe ngale eceleni mase sihamba hayi sivale ngalo ayikho into ethenga ngiyabonga manje ngosibuseni kuzwe Ngiyacela inkosi enkulu yaseThini. Amen. Sophakama ngesihlabelelo 76. Uyalwazi lonke usizi
laseTleni. Lokukhuluma isibongo sakhe ulangazana igama uSiphamani. Manazaretha angena kumuntu ojolo kusuku. Ngizoba mncane kakhulu neminti lizoba likhulu. Sokuloba nje igama lami ngilosini yesabatha. Ngizokhuluma ngento enzeka kithi. Kukhona ubaba omdala kwaku 2006-7 Inkosi eNtabankulu. Angokosonto ngaleso sikhathi bangifike manje Inkosi Unyazi. Bose uyangithatha ukuthi asiye esontweni hayi. Angiseyingane kakhulu ngihambe naye. Yayijoleke inkosi uthi ukuthi meyinikele isihambe phakathi kwenu. Mina ngimele emva kwakhe. Lapho uzocela imoto. Uthi mase ngixoxela ukuthi ngalesikhathi wayecela imoto wayeno 300 ngebhenki. Uthi hayi izinto zenzeka. Ngathi ngiyabona ufike imoto eyiHonda oqala. Mhlawumbe kandlula 2 months. Abethe wathenga imoto esibili i-hardboard Nissan double cab. Umsebenzi kaShembe lo Manazaretha. Into ebuhlungu lezo moto asekho. Zombili. Uthi kimi ngixoxela into icele kuShembe yabonga. Amen. Lezi moto azikho nje zombili. Isizathu singathola ukuthi mina ukuthi ngacela izimoto zafika zabambili kodwa ngibonganga. Manje umuntu ongenamoto kodwa imoto wayiziphiwe ngenxa ngingabongi. Angabibikho imoto. Socela ke Manazaretha kakhulukazi ayintsha engangami mina ngimncane ngadidisa mhlawumbe ibhesi ujule ukuthi angimncane kakhulu ngabantu engihamba nabo. Ngicela sibambelele la enkonzweni yaManazaretha. Amen. Zikhona izinto ngaphandle zibukeka zi-right zona. Namaphiyano emeshaya nawo unyazi isikhanda ubona ngathi hamba kahle. Kanti kuyaphela. Ayikho into ebrala sinto nesokungcono kakhulu manje. Khona umgidi khona abana abasho yonke into uba active mosesontweni. Ngiyacela ukuthi nala ngiyabona ukuthi zikhona izingane khona. Kodwa azikho ngoba mhlambe kwezithi ukuthi kancane. Bose bamba ngala kolova. Baphamisa inombolo. Nomula esontweni uyakwazi ukuthi ulight out ulight kodwa uphinde usonto. Ngiyabonga Nkosi kusamandla nathi. Ngiyalikhetha Unyazi lwezulu. Ngibabingelela abayingcwele. Ngaphansi kwelikhulu igama loNyazi. Ngiyacela nje ngesihlabelelo 2:11 ivesi noma lizoba linye. Ngiyacela ke bangcwele uNkulunkulu nami angiphe izwi eliwukuphila enyameni nasemphefumulweni yawo khokho bethu. Nami ngiphile makukhona ngifike kungiphethe kuleli tempele ingelosi yakhona ingithanda. Ngoba kuyenzeka ube udokotela kodwa nawe ujwayele ukuzilapha. Ngicela uNkulunkulu angiphe amazwi angangami. Kungabi amazwi azoba abhekiswe kubazali bethu. Ngize ngibonakale njengomuntu ongahloniphi. Amen. Kodwa ke kuyenzeka uma ufika uphathele izingane amaswidi namaships uthukuma wakho nobaba wakho awesefaka isandlele. Ube subona hawu kanti ikhonto ethi iphathelwe ingane nomuntu omdala ayithanda. Nala kungenzeka ke ngikhulume ngithi ngikhuluma nontanga yethu bese nabazali beyithande lento engizobe ngikhuluma kodwa ngizobe ngayibhekisile kubo. Silapha ke bangcwele ngoba sathweswa ijoka lemphefumulo yethu. Futhi esingephinde silethule. Noma uthanda noma ungathanda. Ngiyakhumbula insizwe ezintathu ezake zathi sehambile emhlabeni zafike zaseyimiswa zaseyinikeza imiyalezo kwase kuthiwa nasi isiphambano thwalani lesiphambano nonke. Niyofika umlinde nilindile lapho yobe nilinde khona. Uyena oyonitshathi niyokwenzani ngesiphambano.
Basithatha-ke labantu isiphambano bahamba. Uhambo lalulude kakhulu njengoba uzokuthiwa ushembe undlela ande. Kuyenzeka ukuyona le ndlela kodwa ekugcineni uhamba uphela amandla ungakafiki la kuyiwa khona. Kokunye uqedwe iy'nkinga amandla, kokunye uqedwe abangani, kokunye uqedwe ukuthi nje kwawena uqinile kule nto othi uyiyona. Ngoba ithi le nsizwa umvangeli uhanjelwe iy'ngane kwaphinda kwenzeka. Uthi ushembe mechaza eso simo, uthi ushembe ngelinye ilanga uba ushukela, ngelinye ilanga abe yinhlaba ababe. Akuzohleza ushembe ushukela-ke kithi. Nathi siyokwehlelwa okubi njengabo bonke abantu. Kodwa kuyobe kungachazi ukuthi ushembe asiwe uNkulunkulu. Zathi mayihamba le insizwa iyakhathala yokuqala, lesibili iyaqhubeka zo-2. Zithi mayisendleleni kwaqhamuka abantu emaceleni bathi hayi ngalona msindo wesiphambano sebenzisana ingqondo. Thatha nawo ubhusha unqamule kancane sizothwaleka. Wavuma okokuqala wabekezela lo wokugcina. Sathwaleka ngempela kulo. Wabekezela ehamba nalesiphambano. Wathi mehamba naye ehamba ephumula. Wayesebona abangani abasebahamba nabo bathi hayi bosibani. Uyini usindo wesiphambano wena? Nqamula nawe. Njengalo. La ekhaya kufuneka kwenza into ngoba ubona umuntu. Oyihlaziya into eyenziwa umuntu ukuthi ngabe lo shembo phambi kwethu uyayithanda yini. Wasinqamula abasebeyithwala le phambano seyithwaleka abasebehamba. Bathi mabefika nawo umfulo omkhulu. Base bemfica umlindo ulindile wathi lethani iphambano eniyinikeziwe. Wasiletha isiphambano wathi uyasiphosa ngoba sikaliwe ukuthi sizofika ngaphesheya komfula bese egibela phezu kwaso ewele samungena emfuleni samuka. Wathi buyele eceleni nalo wesibili wathi lethi isiphambano wasithatha isiphambano wasiphosa ethi usiphosa sizohlala ngaphesheya siphinde sihlale ngala agibele kusona abese welela ngaphesheya akaze sakwazi isiphambano ngoba bese sinqamlile sangena emanzini semuka. Wayesethi bantu abami lezi iphambano yizona ebekufanele niwele ngazo kodwa ngoba ninqamulile anisezokwazi ukuwela niyezweni elanethenjisiwe. Uthi kushembeke le mthetho uManazaretha engininika yona iyona eniyowela ngayo emfuleni yaseHosi. Bangakho 14 bami njengoba kuqala unyaka baphelele. O23 baphelele. O25 baphelele. Awuyibuze ukuthi isiphambano sisazokwetha. Bese thweswe thina inkosi aye jogwe asavuma salethwala incwadi kaJoshua 24 ngithi 19. Manazaretha uma sesimkhethile ushembe siyazibophezela ekuthena ajabule ngathi ngazo zonke izikhathi. Ukujabulisa ushembe ukwenza intando yakhe ngaso sonke isikhathi. Iyiphi intando kaShembe? Njengoba silapha sizokwenza intando kaShembe. Uma ungasekho esabatheni usuke usayenza intando kaNkulunkulu.
uma kuqhamuka igebengu noma kudubulana abantu ungekho esabatheni uyo order siphingo noma kuphi noma uyothenga lento oyithenga uzokuvikela noshembe. Ngelinye ilanga lapha eMlazi eNsabalele Temple. Ngeminyaka emidala nje siseyingane ngangalabafana. 24 Joshua 19. Qale ku-19 ngizogcina ku-26. Ungayifunda ba. Ake ngibe ngikhuthaza izinsizwa ezisakhula anikujwayele ukubhinqa bafowethu ninesilingana nani ningaphansi. Lapha ekhaya kuthe kunomshado kagogo ozala omkhulu ngo-2016. Ekhaya babiza uLesine. Uthi umama wakaNgcobo mayefika uthi ngithema ngingena ngisesibonakalisweni ngafica kuhleli ikhehla esililini somama. Ngase ngilibingelela ngathi mkhulu ngifisa ukuhlala la kodwa manje ngibone ngathi uhlele esililini sethu. Lathi leli khehla yebo mntanami ngihlele esililini senu impela. Ngiyakwazi namloko. Kodwa lezi ingane ezongishadisa azingibhincisanga. Ezulwini mawungabhincili uyafana nomama. Yiko ngihlele esililini somama. Waphoqa ukuthi ubaba avuke ayomthengela imvunulo yasemoyeni ukuze abhince naye afane namadoda. Engathi insizwa singakujwayela ukubhinca thina sisakhula. Funda ba. uJoshua wayesethi kubantu, ningemkhonze uJehova ngokuba unguThixo ongcwele yena. UnguThixo onomona. Akayi kunithethelela amacala enu nezono zenu. Nxa nimshiya uJehova niye nikhonze othixo bezizwe. Khona uyakuguquka, anenzele okubi, aniqede, esenenzele okuhle. 21. Bathi abantu kuJoshua, hayi, kepha siyakumkhonza uJehova. 22. uJoshua wathi kubantu, ningofakazi nina bokuthi nimkhethile uJehova ukuba nimkhonze. Bathi singofakazi. Wathi, manje susani othixo bezizwe abakhona phakathi kwenu. Bambe kancane. Ngicela ukuzwa ukuthi siyafakaza yini siyalikhonza unyazi solikhonza futhi. Amen. Okay, futhi soba susothixo bezizwe phakathi kwethu. Ibapho othixo bezizwe. Thixo wezizwe sekhonzwa la eNazaretha ukhona. Ngizokutshela nje. Yabona manje manishaya uthando la ethempelini niyamkhonza uthixo wezizwe. Angithi manje nisalihlabelela ingoma zikaShembe la ethempelini. EzikaShembe le ingoma ezihlatshelelwa la ethempelini. Ukukhonza uthixo wezizwe ke lokho. Sizokwaliwa bangcwele uShembe welizayo. Bambe kancane ungakaqedi. U-Antu Mamashi ehambile emhlabeni wathanda uShembe kufanele mina nawe sikucele. Uthi uShembe wesibili kuhamba umntanami ngithemba ngimbheke ezulwini angaze ngamthola. Ngamfuna ngamthola esigogweni sikaSathane. Uthi ngifike ngayitshela indoda ephethe lapha ngathi umntanami lo ngiyamfuna wathi nami owami. Njengoba sihlabele lezi ingoma ethempelini asizakhethi sibango uShembe noSathane kwelizayo. Uze wazi mawuqhubeka nazo uyaziloba encwadini yomubi. Ngoba uShembe wasibhalela 242 wathi kuphelele. Funda ibhuku lakho la 23 ufunda ibhuku lakho la 14 ubone ngeke uyithole lento ukuthi verse 37 uthi uShembe lapha ya mawusugqokele ngube emhlophe uyihlabele lezi ingoma. Ubani oyibuyisile? uThixo wabezizwe lo nimkhonzayo maNazaretha. Niyamazi nila ngimazi. Mina ngihlabeleli leyanto. Nginikela kuphela mina ngihlehle ngoba ngiyazi ukuthi ngiyoboshwa ngomthetho. Ithi incwadi kaJohn 12 verse 49. Akumina onibopha niyombopha amazami. Ila mazwi kaShembe asebhukweni lakho athe umfundisi intombela sikufunde ngoba siyoboshwa yilo. Uthi ka uShembe ngase ngilanda intombi zika 25 lezi elapha ya. Zaqhamuka ishaya ithuluzi.
uthi yaphuma intokazi yami kuthiwa yayigida kuma isibukeli akekho engadlula mayisigida yawushaya umgidi ithi inkosi ngase ngivuma ekhanda ngase ngiyimisa ngase ngithi uyambona umntanami lo yini mina engizokhonjwa ngayo ukuthi ngumntwana kaShembe yini uShembe simhluphe kangaka sibe sithi siyamthanda ithi incwadi ongithandayo uJohn 14:21 ogcina imiyalo yami awuthi 100% ngomlomo kodwa suke la athatha ingoma zamaweseli ekubuza indoda engakholwa kanzima kwekushaya uthando yathi imani maNazaretha nenziwa yini uShembe enimisela into enenhle kangaka nibhalela ihlabelo nithatheni ingoma zabantu niyicule kulento yeni ebopha umshumayeli lo muntu akakholwa wathi uShembe ubeka amaphoyisa uthi nike niwabona amaweseli mezo okhonza enkonzweni yawo ahlabelela ingoma zenu ayibangakhona impendulo ngoba wawubona uyabopha lo muntu wabe sethomubi ke cha Shembe imake ngikukhombisa ukuthi nami lo mntwana wami wabe sengena endlini yakhe wadonsa igumba wayibeka la wavulela ivolume yasho wadlala umntaka Shembe ukubile isikhathi samanje mhlawumbe ezoshangisha ivosho wayesethi usathana imake uyabona lo muntu wami ngoba uShembe wayemthanda lo muntu angazi noma uyophikelela ngami nawe wathi make wayesekhipha umnikelo ka25 wathi chipha wakho umuntu wathi uyanikela lo benikela 25 wathi usathana ke mina nginawo ku25 Shembe owakho 25 uthi uShembe ngabe sengimnikela umnikelo ka25 wayesemthatha umntwana wakhe kodwa kubangwane wathi la omunye umlenze wawungale thina njoba silapha asisobangwa yini usathane noShembe uShembe uzoma yini ngami azafike ekugcineni athi lo mntwana wami awubuze lo mbuzo namhlanje ngifundele baba qedele hlale phansi wathi manje susani othixo bezizwe abaphakathi kwenu nibheke ngenhliziyo kuJehova uthixo kaIsrayeli 24 abantu bathi kuJoshua siya kumkhonza uJehova njengoba sisolikhonza unyazi silalele izwi lakhe 25 khona uJoshua wenza isivumelwano nakho ke namhlanje nenze isivumelwano njengoba nithenzo likhonza unyazi lamazwi akho azokhulunywa lencwadi azobopha wonke umuntu la meke waphinda wenza lento athengeka phinda yenza khona uJoshua wenza isivumelwano ngalolo suku wabamisela umthetho nomyalo osekeni uJoshua waloba amazwi encwadini yomthetho kaThixo wathabatha itshe nawo amatshe phambi kamshumayeli amaningana nawo amanye around iTemple asasidingi nokuthi siwaqoqe nawo walimisa likhona ngisho elimileke la phansi komalo osendaweni engcwele njengoba sila sendaweni engcwele kaJehova amen nali itshe kukhulunywa ngalo uJoshua wathi kubantu bonke bhekani leli litshe maNazaretha liyakuba ufakazi ngokuba lizwile wonke lamazwi akhulunywe kusuka kuqaleni ungcobo kuze kuzofika kumina lwazwile letshe amazwi onke kaJehova awatshiloyo kithi liyakuba ufakazi nakinina noma wena usuqhamuka uphika funa niphike uThixo wenu ukumase nimphike uShembe nithi aniyazi lento uJoshua wabamukisa abantu ngiyabonga baba Nkosi ekubusise umfundisi uMadlala uthi ehambeni kwakhe sebheke kwelizayo utheme sendleleni wafica amaNazaretha amadala ahambe seyingane uthi amanye asefana nezihlahla kanje intuli nodaka uthi awasabonakala uthi ngabe sengibuza ukuthi ngoba wena kade wahamba emhlabeni kwenze njani wama la ukafika ekhaya uthi angikafika ekhaya yini edala ungafika ekhaya izona uthi cha kuzona izona ngamhlasane mina ngibekwa angihlatshelelwanga ungingumhambi emhlabeni angithi niyama manje nithi siyomasha ezolweni
kusho ngisho umuntu ongafanele okufanele ngabe usiphathele umthetho kusho yena athi somashe ezulwini usiyisaphi siyadusana sodwa asiyeke ukuthanda okwezwe njengoba sesikhetha uNkulunkulu asiyeke ukuthanda izinto zomhlaba omubi asizuze sesiphakathi la ake siqine okholweni lwethu maNazaretha lapha ensabalele uthi umama ebuya ku14 kufika inyanga yezulu ithi ubuyile ku14 mntanami uthi baba bengile wagida uthi baba ngagida wanikela baba nganikela uvulile wawuvala baba ithi inkosi uyile kotshela umkhokheli ukuthi le nyanga eziwu6 ukade ungekho ubukuphi uthi baba angiyanga ma singafikanga ku23 siyamfonela umshumayeli sibike ukuthi asizoba khona uma singekho ku25 uyabika yini uma ungekho ku14 uyabika yini ukuze kwazi ingelosi yakho ukuthi ukuphi uthi baba ngiyanga ithi inkosi lalela ke mntanami vuka kusasa uhambe uye kumkhokheli ufike umtshela ukuthi ubuke phela inyanga ezisithupha ngoba ingelosi mangabe iqoqa iminikelo uma umuntu ekade engekho esefungweni maye isiqoqa iminikelo ithatho wakhe utshinga maye ngazange amtshela umgcotshwa wakhe ukuthi ubeke ithi ke wena unenhlanhla futhi mawufika ku14 ofika ubeka isikhwama sakho lapha bese uyoguqa umbingelelo umgcotshwa wakho ithi kuwumthetho lo uyezwa wathi baba nawe unenhlanhla namhlanje mawuzwa amazwi ukuthi mawungekho esefungweni ithi inkosi noma ngabe inyanga eyodwa ithi mase kuqoqa iminikelo wakho uyatshingwa lama ungena ethempelini awubusayixoxa ingxoxo nomuntu ohlele eceleni kwakho ngoba awulotshwe encwadini yokuphila wakhuluma nje awulotshwa ngoba uthi omunye umame wafika ebuhleni ehamba neNazaretha etshelwe ebusuku ukuthi usizi lakhe liyophela ebuhleni kodwa uthi wafika wahlala uthi mangabe sekuphela inkonzo kanti lo muntu ongene lapha ya nakhuza ingcwele unjani uthi ngithe ngibona kwakuvuleka isifuba kuye kwaphuma amajuba afika ahlala ehlombele esinxele nesokudla umuntu nomuntu ola lo muntu uhlela amajuba mangaka emncane kanje uthi kodwa kungithusile ithe inkonzo iphela bese bebathatha abantu bebese namajuba ehleli kubo abeqoshwa yini amajuba kulapho ubeneda khulume noseceleni lisuka ijuba liphinde esifubeni salo muntu uma sifuna ukulotshwa encwadini kaShembe asilalele bese siyenza njengoba nila futhi nizokhonzela abantu bakwenu nizokhonza uNkulunkulu abantu bakini balalela ngawe uma kuzoba nomcimbi la ethempelini bese kuphuma abantu la bengasonto beyolungisa ukudla lapha ukuphatha induku ezimbili eziwu4 uphonsela uShembe uthi Shembe namhlanje ngifuna sibhekane mina nawe ngikwesabi leyo nto sokuyenza verse 26 emthandweni yesabatha ngihlale phansi usuku uphonsela uShembe induku uma uzothi wena kufanele ngabe ula uhambe wena ngoba kunomhlanganiso uye lapha uyolungisa ukudla awusonto akuyona inkonzo leya izinto zethu asihlele emva kwenkonzo masifuna uShembe sithathe uthini verse 26 umthandweni yesabatha ngosuku lwesikhombisa usuku lokuphumula wena namhlanje njengoba sila usuku likaJehova lengumkhosi kaJehova oyingcwele lokudumisa uJehova olokudumisa uJehova kuphela ayikho enye into okufanele uyenze namhlanje nokubamba umhlangano ngesikhathi sifanele ngabe usesontweni uphume uyobamba umhlangano lapha ya ayisikhona isikhathi senkonzo esingemva kwenkonzo udedela uShembe enza intando yakhe kubantu bakhe ngesikhathi asimisayo lento ngeke uyithole komunye umuntu iphutha ayikhulunywe mina kuphela ngeke uzuyithole ke mhlambe umunye oyithola kuyena wajwayela ukuthi mawuze esabatheni uphelele kuShembe ajabule ngawo umhlangano oba ngesikhathi saShembe ugweme ngoba kukumphonsela induku ukuthi Shembe mina hayi anginandaba nawe kufana nokubeka umcimbi ngomhla ka22 kungena 23 ntambama yenziwa lonto
ubeka umcimbi ngomhla ka-13 kuzongena u-14 ntambama yenziwa lonto. Ifuna uyigweme mawuhlela umcimbi khetha ezinye izinsuku. Thula mawula enkonzweni uma kungaguqeki phakamisa isandla sokudla ukhombisa ukuthi uhlonipha ukuthi futhi ngabe kuguqiwe. Uma sekuhlatshelelwa kusemthethweni ukuthi sihamishe isihlabelelo. Kodwa ungawuvula umlomo ngoba uthi ushembe awuvulwa umlomo mangabe wenza lokho akuhamisha uyena kuphela onelungelo lokuvula umlomo ngoba wasezulwini washo njalo. Wathi umzela uvalile umlomo ngoba lokho akuhlabelela okunye ukuhlabe sokuhlabelela abanye abantu ongababoni. Okuyokusiza nawe ngelinye ilanga mhla senithiwa igebengu zikubambile zakuvala umlomo uyohlabela ngale yandlela uthi uyena yobe siyakuzwa. Bangakhi esinabo la ukuthi ngesabatha bakhipha u2 wamaphoyisa makuphela inyanga. Sikade oba kanti siwanikele ebuhleni kuphela. Ungasebenza nungaholi eMnazaretha. Makuphela inyanga uzohoteleka ume lapha emgaqweni. Njengoba singaphakamisa isandla nje ukuthi amaphoyisa akhisho oshembe ukuthi agade thina namhlanje atelekile. Athi ngeke ngisamgada babalo akangiholeli. Ubani onikela izibani njalo ke ngesabatha. Athi mina ngifuna okhokho bami bakhanyelwe la bekhona. Ngingaqoki ingubo emhlophe kube mhlophe kimi kube mhlophe nakubo. Awukakholwa ke izibani mungayinikeli. Usho njalo ushembe insizweni yaseMpumalanga mangixoxa nayo sigeza ithi into zama zikhanye ngithi mina uyayinikela izibani. Ithi lensizwa ubalo okhuluma ngezibani. Cha yimina. Ithi hey mfowethu kuyahlupha ukuba iNazaretha unganaki. Ithi mina kufike uMike seningilele uma wami uyisangoma wathi kade kufika ushembe weni lo wokuqala wathi angeze ngikutshela hamba utshela amaNazaretha uthi njalo ngesabatha awonikela izibani. Ngoba okhokho babo la bekhona kumnyama. Ukuze kukhanye kubona banikele izibani mabe nikelela izibani okhokho babo kuzokhanya nakubo. Asikujwayele kaManazaretha uthi namhlanje njoba sesikuzwile ukuthi izibani uma ukhiphe lo R2 nje wathi ukhanyisela abakini wakhipha u2 uzokhanyisela abawo malume wakho uyobona kuhamba kwesikhathi izingane zakho zithola umsebenzi. Sinayo indisho okwasha uMnazaretha noma siwasha ngendisho esigeza ngayo. Uyazazi into zenze indishini ogeza ngayo ukuthi siningi kangakanani. Ake ngingayibali mina. Awuwashwa uMnazaretha wakuleli ibandla ngendisho ogeza ngayo. Uba nebhakede mawungena indisho oyibekile engagezi umuntu eyokuwasha uMnazaretha. Kusuka namhlanje ake sibe nezingubo zikaShembeke engizothi mangikuthinta ngayo uphile ngingazangithandazela. Ngoba lesi iwasha ngale yandisho obuya wenza izinto eziningi engeke ngiyibale. Akuyona kaShembe phela. Sesihlobisile nje. Ngosuku lwesikhombisa lawo yonke inyanga uMnazaretha. Uthe uShembe okuza la eTempelini. Awuwenza umsebenzi wakwakho usuku lokuqala lwenyanga nolwesikhombisa. Awuvumelekile ukwenza umsebenzi wakwakho. Uzokwenza umsebenzi wala ekhaya. Ubese uthandazele lenkingo onayo uthi uShembe yena uyinqoba. Ngoba lezi insuku ziwumthandazo. Siyahlomisana. Ngiyabonga bangcwele. Angikanti kakhulu. Ngidle isikhathi samshumayeli. Kodwa besiqwashisana ukuthi njengoba sithi sikhonza uShembe masifuna ukumbona kwelizayo. Ake sizame ukubuya ezintweni esizithandayo kodwa angayithandi. Inkosi usenikuzweni. Inkosi iyibusise izizwe ezithuniwe phakathi kwalomuntu wonke. Amen. Ngoba njoba zilapha ngaba ngicela ukuthi ngimlungele lokuqala. Insizwa ukuthi ziqhamuka kuphi. Hambe ke
there. Akhona e-Shipstead. Phambili kwase-Shipstead. Ezingolweni. Lesengolweni phela. So ke lezi insizwa uNkulunkulu uyivuse ngayinye noma phakathi nesonto uma kuthiwa ihlelile angazi noma ihlelile ngayinye khona eyodwa akhulume nayo wathi ake sihambeni endaweni ethile yaqoqana zafika zeza la waseyazipha uNkulunkulu into ezofike zisho Amen. akuyona into eqhamuka kuzona mina sengilaphekile ingakho ngiphaka manje ngithi onendlebe uyezwa ayikhulumi nami kodwa ikhuluma nami ayikhulumi nawe kodwa ikhuluma nawe ngoba kusasa uzothi insizwe beqhama ngala ko-Shipstead zifika khuluma nami cha bezingakhulumi nawe wena ulale phezu kajantshi imela saseyakushayisa mawushaya amavosho khona ekhulume ngamavosho mawushaya amavosho suke la esontweni noma izolo uhambile ushaya amavosho noma namhlanje uzohamba uyoshaya amavosho mawususuke la akazi noma ushembe usazokubhala nithi ubukhona khona la ngiyayinanyela le zonke lezi insizwa sikhulume into engigezayo umuntu nomuntu uyaphiwa ukuthi uzokhulumani athini Amen. futhi umuntu nomuntu uyaphiwa ukuthi la ngiyakhona ungcole kangakanani angihambe ngiyoshanela insizwa nishanelile Amen. othi yena akashanelekanga ayike ngazi noma ufuna ukushanelwa ngonjani umshanele mina ngishanelekile nami khona kade kungihlupha ngishumayela kodwa namhlanje kulungile noma kuthiwa sengiyakwenza kodwa sengiyazi kwakhona bengingakwazi nani insizwa esinazo la ebenikwenza nomama namakhosazana ebeningakwazi likuzwile namhlanje amen singabakhiphi abasemakhaya ethu yasuka khona ezulwini akekho ongazi ukuthi iNazaretha aliphuzi Amen. yabona mangabe usushaya amavosho ukhona ukushaya amavosho ngoba ujabulela ushembe ukhona ushaya amavosho usudansa lapha ebunandini iNazaretha libihamba ubumnandi Amen. ngoba ebumnandini lakuphuzwa la kuthiwa uzongithola khona ebumnandini la uzongithola khona kwashiwo njalo ingoma so ke asingatholakala emnandini mawuyinsizwa uzithanda ngabe kuthiwa kunjani ungabonakala usuhleli lapha ya unekhoti yakho kabhiya uyaphuza unogwayi wakho uyawubhema ngabe kuthiwa umama ungabonakali uneniphi yakho uyabonakala unekhoti yakho kwaye bekuthiwa abayithandayo kulaba abantu le kukhuleleke ngentsha amasayida isayida futhi ayiphuzwa iNazaretha ngoba utshwala lo yanenezela kuloko abangakushonga izinsizwa kodwa azikushonge ngoba siyazi ukuthi asiphuza uma uNazaretha awuphuzi utshwala Amen. ngelinye ilanga mhlawumbe kuthiwa waqhaqa enye insizwa yayidakiwe
isizibona ngale isibona ephusheni cha yayikhombisa ukuthi umuntu masedakiwe unjani lobu bucwala ngathi buphuza kuphenduka bube yini ngaphakathi watholakala khona impethu ngaphakathi wathi yasibona isidumbu sakho noma inkonzo yakho masudakiwe ibola usuke subolile kanje kunempethu esuke seyigijima esidunjini sakho kalona insizwa yabuya yathi awu kanti kuba nje lento sukuyidla into esuke ibolile kwakheka impethu ngaphakathi kuwena ngakho-ke eManazaretha iNazaretha liphuza utshwala Amen. kufanele sikwazi nje ma uyinazaretha uphila emqondweni wakho nakuyona yonke into angikhathali ngabe ubhabhadisiwe noma ubhabhadisiwe iNazaretha nje lizobuye lihambe lifake ingubo emhlophe liyongena ethempelini njengoba kade zisho insizwa zithi uyanini kohlambuluka kade wenza izinto ezingalungile ngale uyanini kohlambuluka phambi kamkhokheli noma kamshumayeli ukuthi bengenza ukuthi angithi boza into engasile ongafuni mayazi umshumayeli nomkhokheli ngeke uzuye kohlambuluka lapho-ke abantu bamkhosi kaNkulunkulu ngiyabonga insizwa uhambo lwenu lokuza lapha entokozweni yabona makuthiwa nabashumayeli noma nabavangeli noma befundisi ngabe sithi hayi ngeke uhamba vangeli kufanele kube omkhulu kodwa-ke ngoba ngiyithandile into yenu anizoba nohamba vangeli angazi manje ngizohlala kuze kube semini yini la kodwa imvamisa abantu abakhuluma kanje basuke bethunyiwe bafike bahambe badlule bafike bashiye kufanele bahambe usala wena kuqoqa awona makuhliphizeka umuntu abantu abathunywa kanje bafike bathi basuke bahambe babhekele usala ubona wena ukuthi uyaqoqa noma wenza njani mina ngiyaqoqa insizwa kweyami inhliziyo angazi-ke kwabanye ngoba ngikho enhliziyweni zabantu mhlawumbe abanye badiniwe manje bathi nikhulumeleni kanje kodwa-ke mina ngiyakhekile kuyakwenzeke-ke siyibambekele nayo imisebenzi singabe siseza nasesontweni isebenzi ebusuku singeze 23 sike sithi awu uNkulunkulu kodwa uyazi yena usiphi umsebenzi kodwa basuke bazi mina ukuthi uma ngabe ngingekho ngisuke mhlawumbe ngibanjwe okuthize nomunye akube njalo ngabe kuyakhulunywa kuyiwa phambili impela niyazi-ke insizwa ngoba nikhuluma nje ukuthi kunekhathi zokufanele hambe kuyosetshenzwa kuyasetshenzwa eningizimu niyazi nani abaseningizimu hayi kuyasetshenzwa sengilethi nje kufanele ngiphume ngihambe besongena inkonzo yasekuseni siyohlangana emhlanganweni ngakho-ke ngiyacela abantu abamkhoza uNkulunkulu nikubambe ukushiwo lezi zinto nikubambisise ukubambe ngisho nangamazinyo wayesho njalo umfundisi esingumshumayeli azoba umvangeli umbonambe bambisa mawubambe into ibambe ngezandla zonke funa kulo Nazaretha ubambele ngisho nangamazwana ngoba kuyaphilisa ngicela ngisihlabelele inkosi isiphamba bangena